ayisho ukuthi ngizwa ngedwa. Hallelujah. Ngibingelela obaba bonke abakhona abaholi bebandla ePretoria ngomamabandla onke. Ngibingelela umama bethu ogogo bethu abasha bethu nabantwana Sunday school. Hallelujah. Ake ngishayeleni ihlombe nonke likhona namhlanje egameni likaJesu. Hallelujah. Jesus. Bazalwane kade sagcina ukuhlangana. Sigcine ukuhlangana. Khona sakhumbula sigcine ukuhlangana. Kanje. Besentabeni. Yes, that was a long time ago, before July. Siyabonga uNkulunkulu osiphila amandla saphinde sahlangana. Ngizwa imvuselelo. Ngizimvuselelo bazalwane. Kuyasho ukuthi bekuyisona isikhathi sayo vele. Ngakufisa kwethu njengebandla. So ngizoshumela kancane bese ngihlala phansi. Ngizoshumela kancane nabazalwane. Ngizoshumela kancane. Ngiyabona umama abantu abasha niphumile ngobuningi benu. Inhliziyo yami ijabule kakhulu bazalwane. Firstly, let me establish something. Niyasizwa sonke isiZulu bazalwane, nonke niyasizwa isiZulu. Say right. Ngakho. Umama ade ngihlebela lapha ethi Sipho amaBhayibheli akhona lapha emuva. Alabazalwane bekumele bawathole last week. So manje sizwe manje. Angifuni umuntu ozongibuka ngamehla adabukise ephethe ifoni lokho eqalaza ifoni yakhe engenayo idatha ungena check iBhayibheli. So manje seBhayibhelini manje umuntu akadonse iBhayibheli lakhe umuntu adonse iBhayibheli lakhe elisha ne notebook. Ngizwile last week uthola ama notebook bengekho last week. Yeah, ngoba kubalekile bazalwane ukuthi sihambisane. Nebazalwane. It's very important ukuthi ngabe bikho umuntu osalayo endleleni. Amen. Siyabonga ke bazalwane. Manje angazi ngizowenza kanjani lento. Le phone le ngiyidinga.